Hallelujah. Siyabingelela abazalwane egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Bakhona abantu abasha. Siyabingelela abazalwane, siyabingelela umoya ongcwele ophakathi kwethu. Sibingelela abazali, i-leadership yonke, ibandla likaNkulunkulu. Amen. Ngenxa yesikhathi bazalwane asiye straight to we are fighting our way up to success through agriculture. Amen. Ngingubaba uMncango sebengishilo ke ngingumntwana la ekhaya ngintotana la ekhaya. Kakhulu esizokuveza ukuthi uJesu engakabuyi kunezinto engithi mina ezu3 ezenzakalayo wo wonke umuntu uyakholwa noma akakholwa. Eyokuqala engakabuyi uJesu abantu bayohleze bakha building, abantu bayohleze bedla, uyakholwa awukholwa, abantu bayohleze begqoka. Hallelujah. So ifocus ngikuyona ke mina ile yokudla, agriculture. Amen. Mhlawumbe umuntu akaveza ukuthi sasizwa uNkulunkulu ngomoya ongcwele ngabazali uNkulunkulu asipha bona basifundisa ukuthi izandla zakho awunikwanga ngemistake, njengoba zikhona nje is there to function. Sise 330 bake balanda ngisho umuntu owayesifundisa ukubhaka amagwinya. Hallelujah. Hallelujah. So sizosho ukuthi bazalwane kwi theme esinikezwe yona ngibheke Izaga chapter 14 verse 23. Uthi wonke umshikashika unenzuzo. Wonke umshikashika unenzuzo. Elesingisi lithi ke work and you will earn a living. If you sit around talking you will be poor. Amen. So ngalezo zandla onazo uNkulunkulu unecebo. Amen. Okunye futhi sifisa ukuveza ukuthi akusithina sonke akuna wonke umuntu ozoqashwa ahole ka u12 onyakeni. Hallelujah. Hallelujah. Akusithina sonke esoqashwa siqashwa umlungu thizeni bese siholela ngodate athanda ngayo uhlalo 8 hours uhleli umlindile inyanga yonke. Kodwa ngezandla uNkulunkulu ezasinikeze zona you can earn each and every day. Hallelujah. Because ngosuku lo 100 rand ongenayo make a difference. Amen. So kwi agriculture ke senza njani? Agriculture it needs a passion bazalwane. Must have a passion ukuyithanda nje ukuthi I love it. Amen. Kanjani mawufunda uHebrews chapter 12 ngiyaxolisa ngicela ukufunda nje kancane verse 22. Instead you have come to Mount Zion and to the city of a living God, the heavenly Jerusalem with its thousands of angels. 23. You've come to the joyful gathering of God's firstborns, whose names are written in heaven. You've come to God, who is a judge of all people, and the Spirit of God, people made perfect. 24. You've come to Jesus. Hallelujah. You've come to Jesus, who arranged the new covenant. You've come to Jesus, who arranged the new covenant. Hallelujah. uNkulunkulu uyakwazi ukukwenza mawusufike kuyena uthi ubukade uthola kwi receiving end uyithuke usuyi-initiator of those things. How? Utshala amazambane endaweni yakithi esihlala kuyona noma endaweni esihlala kuzona kunabantu abadayisa ama-chips. Lawo bantu abawatshalile amazambane, there should be somebody otshala amazambane ewadayisele laba bantu abenza ama-chips. Uma ngesithina ubani ofana ke enze, because the word of God said you've come to Jesus. Hallelujah. You've come to Jesus. Usufikile ke kuJesu. He arranged the new covenant. Wena ngokwakho noma ngokwe background yakho ufanele njalo uhlezi unikho. Today ngizothi
ikhona indawo okuyibona endaweni ayenziwa umuntu akekho umuntu oyithintayo. Besikhuluma nonkosikazi sithi uma nje utshala ubhatata awudinge emanzi awadinge ngisho ukuhlakulela ubhatata uyawutshala uhambe ubuye usuzovuna ufaka ikhasi lika bhatata and go for 5 months and come back usuzokhipha ubhatata usuzowudayisa. Angithi because you've come to Jesus arranger izinto. Amen. It's either umncane noma umdala. Through agriculture there's a lot of things that you can do. There's spinach, there's cabbage, there's a lot, bazana. There's green paper. Uspecialize nje ngo-green paper. Ubayeke bekwenze konke uspecialize ku-green paper. Hallelujah. Kukhona omunye esisebenza naye ubhizi nje nopelepele. Uthi angufuna okunye amandiya afuna upelepele. Ubhizi nje uma ikupelepele kuphela. Hallelujah. Ngizo encourage abantu abasha ukuthi lezi indawo esizibonayo ayingasetshenziswa umuntu. Lezo ndawo uNkulunkulu ukutshengisa ngabomu. Omunye uzothi mina ngihlala eHillcrest ayikho indawo. Wena kunomuntu omaziyo esikhonza naye la, owasemakhaya, owasenquthu, owasephoshepstein. Lo muntu ungakhuluma naye uthi hayi mfethu Magebe, ngale makhaya ukhona nomuntu owenza inkukhu. Athi Magebe endaweni yakithi akekho umuntu owenza inkukhu. Thina senza inkukhu ke lapha eMbumbulo. Amen. Ezamaqanda nezenyama. Azihambi kanje inkukhu. Zidelelekile inkukhu. Ngisho nje enyama ayifani nalo ethenga esitolo. Ayifani style. Ibiza malini inkukhu? Depending ukuthi space nganani. La ibiza 120. Uma ngiyithatha ngizise ekhaya noma oLundi noma kwaNongoma. Kubo kwaNkosikazi mina ekhaya kwaNongoma sife siyishiye kogogo bayibiza 150. Awuthi 150 abantu abasha bayithanda ibalo mama 150 nenkukhu ezo 500 and inkukhu zo 6 weeks 5 weeks to 6 weeks isi-rate nje inkukhu 5 weeks to 6 weeks uma bengayithenga uyenqoma uyifaka efrijini bazofika bezoyifuna inkukhu 150 times 500 how much in 5 weeks. Hallelujah. Bayabala abantu. Amen. Khuluma mama. In 5 weeks, 75,000. In 5 weeks, uyiphushe again akekho umuntu ozok-advertisela ibhizinisi lakho. You yourself you need to advertise your business. Hallelujah. Ngiyaqeda ke bazalwane. Akusizana zonke into engifuna ukuyibalula 2. Njengabantu abasha we've got a responsibility bazalwane ukuthi si-identify izinto abantu abayidingayo. Daily basis abantu baye emasalon as abantwana bakaNkulunkulu we've come to the kingdom sesiyazi abantu baye emasalon. It means you need to start. And into engiyithanda ke ngebusiness futhi ukholwa ilokuthi you don't need to start big. Once you start big there's a possibility to fail. Start with inkukhu ezo5. Lima le ndawo engaka emva kwengadi ekhaya le ndawo portion engaka ilime. Hallelujah. So that uzo get experience and grow. uJesu eqale iministry yakhe akaqalanga ngebandla elingaka. Waqala ngo12. Umama uhlezesho nobaba besho ukuthi kancane kancane start small and grow. Start small and grow. Uthi ayikho into ovesane iqhamuke phezulu iqhamisa phezulu. Yonke into iqala kancane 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 kancane. Ayivesane iqale siya phezulu. So awudingi ukuthi wena ayi mina ke ngidinga ukuthi ngise ngiqale ngenkukhu ezu500. Udinga uqala ngenkukhu ezu5. Udinga uqala ngenkukhu ezu3. Udinga ukulima le ndawo encane. Amen. Nasesaluni awudingi ukuthi uqhamuke wena usonendawo usiyahirishisa noma usonesaluni yakho. Start where you are. Hallelujah. Again, ezinye izinto ezibalekile ezabantwana bakaNkulunkulu, I'm just equipping plumbing and welding. You buy and sell. Uthi usebenza lo sebenza khona. Bazalwane, lento ukuthi usebenze ungenzi lutho is against iwill kaNkulunkulu.
I know kunama terms and conditions emsebenzini kuthiwa ke you need to declare what and what. Njengabatwana bakaNkulunkulu akukho kuwili kaNkulunkulu sisithandeka ukuthi usebenze uhole ulinde umhla ka15 ungadayisi ngisho isikhwama ungadayisi ngisho perfume. Njengabatwana bakaNkulunkulu it's not kwiwili kaThixo. Hallelujah mama umkhanyakho akukho. I'm challenging sisi ukuthi noma ngabe yini lento oyithandayo go and do it. Search ukuthi yini lo oyithandayo. Then bese ungabi kulela side lokuthi mina okay ake ngithi mhlawumbe umuntu oyithandela impahla uthanda ukugqoka yabo lezo zinto. Lento izokusiza ukuthi ubone no hayi ngoba ngiyithanda mina ngidala ukuthi kibe neboutique yami. Hallelujah. Uyabona nto uyayithanda inwele lezi efakwayo wena njengomntwana kaNkulunkulu it means wena iwena kumele beode kuwena inwele. Kuyezwakala abazalwane ngiya ngasigcineni kulene ebengikhuluma ngaye abanye bazoyiveza abazalwane even know how ukuthi i-blocks lokwakha nje identify indawo ubona indawo ukuthi la khona into engenzeka ube wazi ukuthi i-blocks nje lilo isaka lasimende likhipha ama-blocks amangaki. Get a skill on that because abantu bayohlezi bakhe bayayidinga itini on daily basis. Impahla khona omunye esasifunda naye uthi ayimncwango mina ngayeka lento yokufuna umsebenzi ngastika kwiphinifa ngakwazi ukuthunga iphinifa. Now angidinga emsebenzi yimina engiqasha abantu ngephinifa abazalwane. Hallelujah. So sizothi bazalwane uNkulunkulu ufikile usho njalo uJohn 10 wasivula ingqondo. uThixo wehlile wasivula ingqondo. Lento oyithandayo hayi buka ngayalela liselingale because you've come to the mountain. Ufikile kuKristu wasivula ingqondo. You yourself you know ukuthi unayithandayo. Ngeperfume you go eWestmead ngale. Kunendawo edayisa izinto zensipho zokuzenzela izinto zensipho open gel those things 15 minutes usiyakwazi ukuyenza you sell that thing. So asiqaleni manje bazalwane sisebenzise izandla zethu wathi uma uno 3 abathathu you'll never go into bed hungry. If une heart head hallelujah ngiyakhohlwa ugcina mama is heart hands and head. Hallelujah. You will never go to bed hungry unaleyo nto. Sengigcina bazalwane sinemvuselelo lapha egroundini ezantsi. Umoya ongcwele wakhuluma ngobaba wathi bantu baseVerelem asizilelana ukuzodlala ngani. Imvuselelo ithi uqala isegroundini. Asizile ukuzodlala ngani la. Asizile futhi ukuzodlala ngama emotions eni. uJesu engakabuyi. Hallelujah. uJesu engakabuyi. I'm praying kuNkulunkulu ukuthi once lesi site ngala yaba secured bantu baseVerelem sizontshengisa ukuthi lento uNkulunkulu ayisho ngobaba lapho ukuthi asizile ukuzodlala ngani. Sincane lesa space but there's a lot of things that you're going to do in Jesus mighty name. Siyabonga. Amen.